Yeah, akakafiki. Ashes namhlanje. Okay. Uqala sisabuyela isivakashi. Awuna yathwana liyesu. Awuna yathwana naye. Awuna yathwana liyesu. Awuna yathwana naye. Hallelujah. Hallelujah. Amen. We keep it from deep down. I'm still standing. I'm still standing. Overcome whatever if not even thank you before so get this bagage. Not thank you, Lord. 1, 2, 3. Thank you, God's principle ministry siyamukela nibala ekhaya nina. Uhlala wokuqala kumazi uJehova. Ukuthi nihlakaniphele enkosini. Hallelujah. Mama leader, you need to lead them. Ungamshiyi umntwana ekhaya. Lapho hlala amasele ngoba baphethwe isisi. Ukudla kodwa kokuKristu. Awungawashiya abantwana ekhaya mama. Siyaletha uJehova. Happy if ngivakasheleka amakhulu bantwana basekhanyezwe ngilitholile ngijabulisile. Ukhona ubhuti okhuluma ukuthi thina sinembewu ngaphakathi. Izimo noma zisishaya, zisishaya. But kunembewu esenza ukuthi singagive up. Mabakushaya ngapha uvuka ngapha, mabakushaya ngapha uvuka ngapha. Sinembewu thina abantwana basekhaya. Unstoppable seed, iseed ekhona ngapha kwethu. That's why isithi amasithi siyashaya. But we always siyavuka. Hallelujah. Siyavuka njalo namhlanje ngizonikhuthaza ukuthi unyaka usaqala ukunathi uNkulunkulu uyasithanda. See God's principle ukulekelela imini unity bantwana basekhaya usathanda bangasitwist endleleni kube nalabo abahlebelayo ukuthi ngathi akuhanjwa kahle. Makulento masihlanganeni bese sisota ngendlela kaNkulunkulu. Unyaka usaqala ngifisela konke okuhle. uNkulunkulu ayokwenza kulo nyaka bantwana basekhaya. Last year basicala le ministry sisephakama ukukhumbula uNkulunkulu wathi kimi there's a shift in the spirit. Still i-shift isesekhona in the spirit for all of us. Akunamuntu ozosalela emuva unyaka usaqala. Konke ofuna yokufisa i-deliverance, healing. God is uNkulunkulu nathi bantwana basekhaya. Okhona kule ndawo emukelekile nonke nikhululeke in Jesus name. Amen.